Ungenelele waziwa gamanxa umeya wabantu umfana naye Mathe esizimndeni ekhahlanyezwe isishingishane semvula ejozini. Umeya wabantu umfana naye Mathe uhambele imndeni ekhahlanyezwe isishingishane semvula kuWard 3 ubalekwa kamashumi ayisishagalolunye ku-80 household imndeni ekhahlanyezwe isishingishane endaweni yasezinyokeni namaphethelo okubhidlika izindlu ukucekeleka impahla kanti abanye abantu balimale kuyimanje basesibhedlela. Umeya wabantu umfana naye Mathe ufike kule ndawo ezohlola umonakalo hayi evathazela ngezandla ngaphethe lutho kodwa ubephethe igloss yokudla emndeni engu-80 izibhonji zokulala nezingubo amatende okuquba isikhashana izindishi kanye namabhakede. Enkulumeni yakhe umeya uMathe uveze igcizelela ukuthi-ke bazobuya emuva komkhandlu wasejozini sebeyokhanda uhlelo lokungenelela kakhulukazi ukukhandela izindlu kulabo bahedikelele izindlu zokulala. Ngingumfeza uNkhumalo wezindaba ze-Radio Nkezo ngibika ngisezamazama.